Sanibona abalaleli nabalandeli. Lo Makatani, the new Ishpanzulo 357 Clifford 4 stimula samalahle umbhebhini. La nginilethele nje imininingwane nezithombe zezinyanga ezinkulu ezaziyo umsebenzi ukukhuphula abantu abayenza ukuthi babe nemali bacebe babe right. Abantu abafuna ukuyithatha lento yokuphila, abantu abafuna ukuyisebenzisa nazi izinyanga ezinkulu. Thokozani. Ngethula impilo, yangethula impilo mina iminyaka awungathatha lento mina kwabili. Ngethula impilo, yangethula impilo mina iminyaka awungathatha lento mina kwabili. Awufuna kwanemali